Mina bekashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva. Mina bekashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva. Namhlanje usuku olukhulu asihambe sigalelekile sihamba indawo ngey'ndawo la esibonza khona izinto ezahlukahlukene. Namhlanje size la edameni njengoba usibona siphethe izinto ziyenzeka, njengoba siphethe amadoda esizophakamisa abantu ngalela langa ngawo. Iqonda ukuthi namhlanje usuku olukhulu njengoba ubona nje sipakile la sizohlangabeza amandla. Nakho izinto ziyenzeka esizobe sikhuluma ngawo noma esifuna ukuxoxa ngawo ukuthi sizobika. Ngithi siyakhumbula ukuthi sibatshele abantu ukuthi lakaBuhlongo akukho sisebenza ngayo, sisebenza ngedlozi nangabantu abadala. Masiphakamisa sikuphakamisa ngotikoloshi nangemkhombe noma ntindane, kodwa sikuphakamisa ngedlozi abantu abangasekho. Indlela yethu ukuze la namhlanje edameni njengoba usibona sila sizohlangabeza amandla amasha ukuthi abantu ngomhla ka-20 and 21 sikwazi ukubalekelela ngendlela emangalisayo, ukuphakamisa iy'gubhu zewashi lezi abasaziyo abantu kaBuhlongo ukuthi iprice yakhona only 30,000, kodwa ngalelo langa le-special sobe sithatha nje 15,000 kuphela. Ngamanye amazwi sobe sikwenzela uhafu wale mali efana ngabe sithenga ngayo. Inamba-ke kuseyiyona le 0834068658. Asiphinde 0834068658. Njengoba silana-ke samvela ukuthi sizohlangabeza amandla amasha. Uqonda ukuthi abantu njengoba behlezi besazi ukuthi siyagqilazeka thina somba nemithi. Njengoba ulibona ivelile ngemuva sizohlangabeza nemithi sikwazi ukuthi phela sibalekelele abantu ngendlela emangalisayo nangendlela abafisa ngayo. Inamba esitholakala kona 0834068658. Ngesonto elizayo siyanyuka futhi siyahamba. Ngamanye amazwi ngiqonda ukuthi nje namhlanje sizele into ey'ningi, size nje le damini sizofaka izinto ziyenzeka, sizofaka amawashi lawa abantu esizobe sibasebenza ngayo noma esizobe sibanceda ngalo ngalelo langa. Ngiqonda ukuthi wena wazi ubuhlungu besicathulo sakho. Le ndaba akuyona ya-anti, akuyona yamalume, akuyona yadadweni, akuyona yamawapho, kodwa indaba yakho. Ngenxa yokuthi loku uhlupheka kuziwe uwena, kwaziwe uwena ozobuhlungu bakho futhi. 0834068658. Asibambaneke evidiyo nelandelayo. Ngicela wenze into elungileyo. Wena oqala ukubona le video, enza subscribe masuyalakha kwenzela ukuthi ube ingxenye yomndeni. Meke wahlala la button leli elimnyama waphendula lathi nqiki uyothi ngalesi kukhona amavidiyo esiwakhiphayo esiwavezayo. Mase le message mesaningenele kuwena imessage ethi nqiki ngamanye amazwi wena kube sofana nengxenye yomndeni wale ekhaya. Ithi number 0834068658. Ngiphinde ngicacise ibhodlela li-7,500 leli ngiliphethe izinto zenzeka, kodwa ngalelo langa lobe lu-5,000 kuphela. Iwashi, isigubhu lesisewashi, ifoni, iringi, ngalelo langa liyobe price yakhona u-7,500, kodwa ngalelo langa kuyobe ku-5,000 rand kuphela. Kuyabhukhwa-ke, asimfuni umuntu ozoshaya ngama-surprise ozophonseka ngenxa yokuthi asifuni ukuthatha abantu abaningi ngoba imisebenzi yethu uyasinda. Siba nesineke nomuntu simphalazise, simfake ebhodweni, senze yonke into. Ngiqonda ukuthi wena ozobe ingxenye yale special enza sure ukuthi ufike ungadlanga, kungcono ukuphathe ephaketheni ukudla kwakho noma esikhwameni, kwenze ukuthi masiqeda ukusebenza ukwazi ukudla. Kodwa nje wena sikudinga ungadlanga. Inamba esibhukha kona ithi 0834068658. NakaBuhlongo futhi siyayilapha ezinye izifo ezahlukahlukene, kodwa okwamanje sisadila nento ezolekelela impilo yakho ukuthi iy'ngane y'ngalambi, izingane zingahlupheki wena, umkakhe angahlupheki nize nixabane nibambe ubala kanti inkinga imali. Ake ngikusho lokhu, akekho umuntu othanda indoda ehluphekayo, ayikho intombi ethanda indoda ehluphekayo, akekho umama, ngisho ngawumama umfundisi, ungaba ubhishophu, kodwa indoda mase ihlupheka ixakekile iyaba khona lento ukuthi ayikhona phela angathi ngingashintsha indawo. Thina sibalekela lento ukuthi ingagcine kuhlakazeka umshado ngenxa yey'nkinga zemali. Silawula loo nto. 0834068658. Bye-bye. Asibambane evidweni elandelayo. Siyahamba manje, siyagoduka. Siyahamba manje, nazi iy'nkabi zedlozi, siyahamba siyagoduka manje, siyagoduka. Sesiwuhambile umhlaba wonke sizama indaba yempilo noma indaba